Ngiyabingelela kubabukeli bonke bomkhanya kude TV. Usithembiso ucelele bafethu King SMC, Mr Delicious uShoti. Ya ngibikele nje kona kwama viewers uvusi abaphathi bomkhanya kude ukhulekani bafethu. Ya ngithi shout out nje bafethu kunina nonke. Siyawabona bafethu umthelela ukubukela kwena amavusi siyabona ukuthi cha niyabukela futhi ama comment eni bafethu nawo siyawabona. Yabo and siyathatha futhi ezintweni enikhulumayo. Lana kunento engifuna ukuthi ngiyivezeke la. Mhlambe nizokukhumbula kuma previous videos esengike ngawenza. Kune video la engike ngakhuluma ngalento ekuthiwa i-victim offenders dialogue. Ebizwa ngokuthi i-VOD. Uma usejeleke wenze icala. Ngachaza ukuthi kuye kufika isikhathi sokuthi ngokuka correctional service uthi uyafuna ukukhombise ukuthi uyayisola ngecala walenzayo ukuze kwenzeke lento ekuthiwa i-reconciliation, ukuze kwenzeke lento ekuthiwa i-restoration, kwenzeke ukubuyisana phakathi kwakho nomuntu omonile. Uyabona? So leyo nto ke kwethiwe ke uzobhala incwadi uyibhalele i-victim noma lo muntu omonile. Uyabona? Uxolise kuyena. And kuyona leyo ncwadi ukhuluma into eyenzeka ngoba phela lo muntu wazi konke ukuthi kade kwenzeka lini. Awukwazi ukuthi ukhulume into engenzeka la ngoba ukhuluma nomuntu straight omvictimizile. So uyayuthola ukuthi ke mhlawumbe mekuthiwe iyabhalwa leyo nto ethi uyayibhala i-VOD, uyibhala kuyakufunela ukuthi uyibhale bese iba necopy. Yabo ngoba incwadi le usukuyibhalile isuke izoya kwi-victim, izohanjiswa kunamaphoyisa nje asebenza ngayo leyo nto. Ahamba ethathe zoncwadi ayihambise kuma-victim. Uthothi ayatrace enze tracing nani. Unokho ukutrace futhi kunzima. Yabo ngoba uthola ukuthi yenziwa leyo nto usunesikhathi wafika ejele, usunesikhathi eside. Sefuneka manje kutracwe i-victim. Kwesinye isikhathi uthothi i-victim ayisahlali la ekade ihlala khona, isihlala kwenye indawo. Yabo kufuneka itrace. Sefuneka benze njani manje lamaphoyisa ka correctional service? Sefuneka manje aqale phansi eze kuwena azokubuza ukuthi i-victim awazi ukuthi ihlalaphi. Yabo uma ukuthi awazi ukuthi ihlalaphi noma usho ukuthi hayi ihlala endaweni ethile, bahambe baye khona. Bebefika khona kuthiwa akasahlali la, ucoma makhala ukuthi hayi lo muntu akasahlali, usehlala bethu abazi. Lezo noma sekufuneka lani manje, sekufuneka ahambe e-police station wona lamaphoyisa asejele. Aye e-police station afuna abantu manje, afuna umseshi okuyena wayephethele lo cala ukuthi lento lo muntu lo bazomthola kuphi, bangamthola kuphi, akanayo information. So indaba ye tracing ayikho lula. Yabo kanti lento ekuthiwa i-VOD awuphume ejele ungayenzanga. Ngamanye amazwi ngiyakhumbula nje ngisewezwili ikhulunywa lento, iboshwa ziyikhuluma lento ukuthi lento le ithanda ukuba ingozana. Yabo so umphathi wejele wayekhona ngaleso sikhathi waveza ukuthi i-VOD yena uyayiphoqelela ukuthi abantu abayenze, kodwa actually empeleni ukusempeleni i-voluntary. Ngamanye amazwi uyayenza uma uthanda ufuna ukuyenza ngokomthetho, but yena ngoba ephethe ijele ngokomthetho wakhe kuleli jele lasewezville uthi ngeke uzakudedele ungayenzile. You understand? So kwaba khona leyo nto ke ukuthola ukuthi manje iboshwa ziyakhala ngoba kube nama incidents amaningi enzekile through yona i-VOD. Yabo ngoba uyayenza uthothi usuyenzile umbhalelile ucomplain, uyezwa lona amaphoyisa yazajayela ukwenza njani. Uthola ukuthi i-VOD angeke ngenze nje isibonelo. Yabona nje mina bengibhethwe 12 years, yabo. So bekufanele
ngihlala uhalf ka 12 years yabo uyazi ukuthi mina iVOD yami azaqala ukwenza itracing ngonyaka ka6 kodwa iVOD mina ngayibhala nini ngayibhala ngonyaka ka4 wona azaqala ukwenza itracing ngonyaka kuyima ekufika kumina esezothi hey ndoda inyanga esele incane ukuthi uqeda u6 years wakho futhi kwakunya ngathi nje azayenza itracing ngonyaka ka5 mina yakho aqala ukwenza itracing ngonyaka ka5 mina yes angithi ngonyaka ka6 kodwa angithi phela unyaka ka6 kufike kube inyanga bese uyaphela unyaka isaqala ukwenza itracing ngonyaka ka6 ungakapheli kodwa unyaka ka6 mina iVOD ngiyenze ngonyaka ka4 you understand ngiyibhale ngonyaka ka4 mina leyo ncwadi yabo so asuke senza ngoba vele suke sebona sekushaya isikhathi ukuthi fana ngamanje uthola iparole yakho ufune kuye kwiparole board kwiparole board iVOD is one of our requirements ukuthi ufune kube nawo wena you understand kuthothi kufuneka ireport ye social worker kufuneka ireport ye psychologist kufuneka ireport ye manager section ucaptain we section ukuthi uyiphethe kanjani esectionini kufuneka ireport ye TLO kufuneka ireport ye ka spiritual care yabo kufuneka ireport uma ukuthi kade ufunda ireport yasesikoleni uyezwa lona kufuneka ireport ka CMC yonke lezi zinto lezi zidingeka lapha once wangaba nayo into eyodwa kulezi zinto bakushaya further profile awucabanga sekunyaka wakho kufanele ukuthi uthole iparole manje kuvele ushawe ngefurther profile ka 2 years kuthiwa hayi so kubona after 2 years ngenyanga ethile kuhlaka bani uyabona manje ubuye ukhala khona abantu bebehlelwe izinto enjalo uthothi umuntu kade ebhizi enza amacala ejele yezwa lonto ifile lakhe ligcina libhalwa ngepeni elibomvu lapha uthi wenza u1 no2 no3 no4 labo uthothi baphakamile abaye bahlupa ngindlela abasobe behlupa ngayo yezwa lonto mase fika parole board lapha nifika icount leyo nto yezwa lonto ngoba kwiparole board yazi iparole board let me tell you mhlambe nje about iparole board kwiparole board ufika kufana nokuthi usazoliqala phansi icala ukulithetha ngoba la nto ofela bafike bekubuza ukuthi kwenzakalani awungitshele mhlawumbe ubugwetshwe 20 years uya kwiparole board wena ngonyaka ka10 la sekufanele khona uthola iparole makuphela unyaka ka10 ufune uphume u10 years lo omunye usuzodonsa usungaphandle usayokhuluma ngecala elenzeka 10 years back but kwenzakalani and ngifuna ukuthi nazi babukela ukuthi lapha kuparole board iparole board isuke ngalindela ukuthi uzofika ukuthi hayi lento ayenzakanga wala uyazi bathi hayi njoba usugwetshiwe shuthi inkantolo yakuthola unecala so awukwazi kuparole board ufika ukuthi into awuyenzanga kodwa ubuwa ugwetshiwe shuthi ufune kuvume noma kuthiwa uyenzanga usho ukuthi angazi ukuthi uzosakha kanjani leso story ukuthi uyenzile uyabona nje bafethu kunzima so into engizama ukuyiveza ke la ukuthi iVOD nake uma usuyenzile bayahamba ngebenze leyo tracing banikeze icomplainant noma banikeze ivictim incwadi yabo ifundwe yezona bese iyasho ivictim ukuthi iyaxolela or ayixoleli uma engaxoleli futhi lokho akuvimba ukuthi uphume ngoba wena uyenzile uyibhalile incwadi bona bazobukela emuva nje basho babhala ireport ukuthi cha uyenzile iVOD sihambile sa kwi-victim i-victim ithe ayenzo lokho kodwa akuvimba ukuthi ungaphuma ngisho ngathi ayixoleli akuvimbi lokho kodwa kubalekile ukuthi uyenze kufuneka uyenze okay now ngifuna ke ukukhuluma ngalento ke kunomunye umfowethu esihlale naye esidi isikhathi sahlala nje naye esidi isikhathi wayegwetshwe u15 years so wasiyahlala ke 7 years no 6 months wayenza ke na iVOD lo mfowethu lo beka yisosha yabo beka yisosha kushuthi wathi ebuya nje bekwa yisosha leli impela lawa omncele impela
hayi lawa amasosha nje lawo impela hayi lawa amasosha lawa ahlala la esiwabona la ezihlalele la impela behamba nje impela kanjwa amazwi behamba ngisho amazwi uyabona uma ubuye uthola ukuthi kurayishwe wezwa lonto ingane yakhe so uma kurayishwe ingane yakhe ovele wahamba waqonda ngqo kulabo bantu abaraping kulomuntu oraping kubo kwalo muntu oraping na kanti ngesikhathi yakho uzovela ahlangana naye emgwaqweni futhi afuka amqulela ngenhlamvu amshaya ngenhlamvu nje emgwaqweni kubuka abantu wasuka wayihambisa yena emaphoyiseni yabo so wayeseyagwetshwa u15 years ahlala ke ejele wenza ke kuthiwa manje kufanele enze ividiyo yokuxolisa manje emndenini walomuntu ambulala yabo wayenza ke iVOD kanjalo yenziwa ama tracing kwatholakala lo muntu lo waphuma lo fethu ngifuna ukunitshela isimanga ukuthi awuphelanga 2 weeks ephumile sathi siyezwe ejele kwathi useduduliwe kuvele nje uthi ephuma kubo esesangwendela ngoba kwavele kwami imoto la ngaphandle ayadedela ngenhlamvu yabo so kwaba khona ama perspectives noma kwaba khona imibono ehlukahlukene abantu ababeyikhuluma bethi abanye ayingeke mhlawumbe uyibulalo izinto nje ezithile kodwa kwase kugcina kucace egcineni ukuthi no lo muntu ubulawa abantu bakubuka lo muntu ambulala you understand because ngesikhathi ebhala iVOD babona ukuthi usezophuma lo muntu bamlinda so ngifuna ukuthini mina ngifuna ukuthi iVOD into ngoba usufuna ukuxolisa ufuna ukwenza ukubuyisana phakathi kwakho nalo muntu omonile but ngeke uzube neshoyo ukuthi baxolile labo bantu yabo lawo bantu labo uthothi nje bayasho ukuthi akaphume somshaya yabo lonto bamshaya ngempela ikhanda yezwa lonto uyimanje akubushwa ngamuntu ngale nto ngoba kuthiwa kwami imoto engaziwa kodwa nje abantu ababona yenzeka lento abanye bayasho abantu uthi hayi lento nje obvious ukuthi ubani abenze lento yabo ngoba lo muntu bengenazitha phela beyisosha esebenzele ibisosha bengenasitha isitha azaba nasi lesi sokuthi abulale umuntu oraping ingane yakhe yabo wase yadutulwa ngaleyo ndlela leyo so lento uyayibona ukuthi uma sukuchazelwa ngendaba ya VOD uyabona ukuthi emikhulu indaba ye restoration indaba ye reconciliation uthi funeke phela because you are now rehabilitated yabo funeka ukhombise ukuthi you have remorse wara uyabona ukuthi uyibona hayi cha yona iyezwakala ngikhombise ngempela ukuthi ngiyaxolisa ngiyayisola futhi ngecala lami inkinga laba abantu osukuxolisa kubona ubani osuke neshow ukuthi baxolile noma abanye bangatsho bathi baxolile kanti cha bayasho bathi silimlindile akaphume somenza isilo sengubo yabo so injalo nje lento ufana nani ke ngifuna ukungena kule ukuthi kunobungozi ba iVOD at the same time yabo so into engizama ukisho ukuthi lento yeVOD inabo ubungozana here and there yabo lonto inabo ubuhle but inabo futhi ubungozana ingakho futhi manje ngifuna ukuthi ke ngingene kulento yenhliziyo uyabo yabona lento yenhliziyo uthola ukuthi uthandana nomuntu wesifazana yeso ngeke ngachaza indaba yenhliziyo ukuthi onhliziyo uthothi kade ngoba ngeke ngakhona ukule video engikhuluma ngabo khona nje abake bahlangana nje impela kule yaminyaka sisejele edlule babe baningi yeso bedila nabantu abadonsa kakhulu ejele yezwa lonto kanti bafuna ukuthi bababhalise kuma insurances nama policies abo egcineni bangene ngaphakathi labantu bebafake lo poison bafa uyezwa lonto badla imali bona la ngaphandle uyezwa lonto le ngoba isikhathi umvisit umuntu laphana ayikho into ekwazi ukudetector ukuthi ukudla okufike nakho kunopoison into esho laphana wesivili kuthiwa akungena ukudla okuphekiwe ukudla nje ukuthi upheke ukudla ekhaya ukise wesivili cha ngeke kuze kungene bafuna mhlawumbe ufike noba nabo ma KFC nabo ma Nando's nabo ma Chicken Licken yabo kanti phela upoison ungakwazi ukufaka ngisho na kuyona leyo nto yabo ufike lapha bafa nje abafethu abaningi abanye bahlanya abanye yabo so uyabona ukuthi kunomngozi obukhona uyabo lonto ngoba kwakhona lo muntu lo okusuke kade kuthiwa wenza iVOD kanjalo mase kuthiwa wenza iVOD kanjalo
bangakwazi ukuthumela umuntu othile bathenga umuntu othile afika kudlisa ejele ufe. Yabo, so bukhona ubungozi, uyakwazi ukuthi ubulawe ejele, ubulawe ngokudliswa umuntu wangaphandle. Afu umuntu bakhona nje abantu abenzekela leyo abenziwe igameke njengalezo. Ukhona nje omunye umfethu ohamba nje evisitheni kaMnandi wadla wafika kwasho ukuthi kwakunalento engijwa yabona mekusuke ko Christmas kanje i-festive season, o Christmas o New Year kanjalo, yabo, mhlambe nabo ma Passover, iPasika, uyabona, uthothi ejele kuzothiwa hayi abantu basemnyango befika bangaphathela amakhekhe, yabo labo yini le oma choice assorted. Yezwa lonto, uyakwazi ukuthi bakuphathele amakhekhe, bakuphathele inyama, uyakwazi ukungena nayo ngaphakathi, you understand? Yabo, kwakuyilezo ikhathi zalezo zinto lezo, yabo, wahamba umntita waya evisitheni wadla laphana nalo umuntu ayimvakashele wadla, ayikwaphela nje futhi isikhathi kwadlula amasodo nje impela. Yezwa lonto, kukhona izinto ezilokuzile kanti kule nyama tidikuze kushuthi wayifaka islow poison. Le nyama ufika lo mdidi uyipha abanye abantu la, wezwa lonto, kanti lo poison awufakwanga kuyona yonke inyama, futhi lelo qathe elithile lakalifakile noma maqathana amabili athile, yabona, noma elilodwa sazi, kodwa kwaba khona umuntu ofayo ejele, hayi lo kade efakelo. Yabo manje ukuthi kunomngozi obungakanani. So into engizama ukisho ukuthi buningi ubungozi mfethu obhekana nabo ejele, yabo, buningi ubungozi obhekana nabo in terms of liyona lento ekuthiwa i-VOD, and in terms of ukuvakashelwa ejele, uyakwazi ukuvakashelwa ejele ufike ufakele upoison ufe, yabo. So lezi zinto njengalezo bafethu ziyenzeka. So abantu ngempela abasayitshela ukuthi basafuna ukungena ebugebengwini, kufuneka bazi ukuthi kunezinto ezifana nalezi futhi. Ungayitsheli ngoba usuyitshela uprotected kanjani. Zikhona izinto engakubulala even na correctional service wona ongakwazi ukuthi uyigweme, ngeke uzukwazi uyigweme. Phela mase uzongasavakashelwa ejele, leyo nto isi against ama rights akho manje. You understand? So abantu mebekuvashela vele kufanele bekuphathele something phela. Awukwazi ukuthi ungavashela umuntu futhi wabafeni nimbone nimbuke nje. Hayi. You understand? So kunezinto vele engaphezulu kwamandla awu correctional service. You understand? So ngeke usho ukuthi uprotected ngizovele ngikushaya ngenhlamvu ngiyejela, akekho umuntu ongenzela utho ngidubula kanjani ngisejele. Ngeke aza kudubula uzokudlisa. Yaza kudubula uzokuvakashela, uzovakashela umuntu ujabula ufu. Uyabona nje isibotshwa mesivakashelwe intombi ejele. Ngisho kuthiwa siyazi. Kwafika nje slip la kuthiwa Sithembiso cela. Mengithi ngiyabona slip umuntu engivakashela umuntu angimazi nje. Yabo, kodwa ngizohamba ngiye visit. Mengiya afika nje umuntu afika uyangazi phela yena ngithi. Hawu unjani? Hayi ngiyaphila, uhlala phansi. Ungiphathele izinto ezimnandi la, yabo, ngiyajabula nami. Ungiphathele nama cosmetics, yabo. Hayi ngavuka ngale ntombi. Iqifile mhlawumbe iqambe manje ngathi sayisakhuluma nje nawe. Hawu, mhlawumbe on Facebook osangikumbuli. Wara yabona kanti uthunyiwe. You understand? So we are not protected enough. Yabo. So abantu ngempela bathi basafuna ukwenza amacala abapasophe. Yabo. Lapha we are not I'm telling you. Mkhanya kude TV. Subscribe bani ke bafowethu, ni like and comment.